Angitshabo ngiyagijima manje, ngiyagijima yabo. Anginyathelanga ndawo. Veza. Yabo, anginyathelanga ndawo yabo. Izonifika lapho elokhuzane kule moto leya izoyimela uzobona. Yofika lapha ibreak lapha. Uzobona. Angitshabo ngiyagijima manje. Ngihamba impela manje. Bo, izoma yabo. Bo kuyami yabo. Yabo. Ya break yabo. Uyabo? Ibrekile. Anginyathelanga ndawo, angithintanga lutho. Uyabo? Nayo ke isukele yabona ukuthi imoto zifuna beza mina. La moto le bafowethu izokumangaza ngoba kwamina nje yangithusa ngendlela eyakhiwe ngakhona le moto le. Yangithusa le moto. Yabo? Mangifika emaphoyiseni, total license ngikhohle endlini. Ayimi. Yabaleka. Uthola ukuthi maybe ngiphethe isibhamu lapho esingemthethweni. Yabaleka. Iyakwazi ukubaleka ukuthi manje uPhungalenja uphethe isibhamu ziwu2 ezingekho emthethweni. Bese iyabaleka. Iyakwazi ukungisave futhi ayifana le kaBester vele ubanjwe nje uhamba. Leni sesingeni ke ngitshabo manje nginyathelanga ndawo manje. Veza phambili. Yabo? Buku veza inyawo yabo? Anginyathelanga ndawo yabo. Iyo le moto yenze njalo. Uyabona? Veza mina. Veza amasondo. Veza iwindi. Veza isibuko. Ngithe sibole lesi. Yenza njena ke le. Angitshabo uzoyibona izosuka, uzoyibona. Yabo? Angitshabo ukuthi iyabona lona ufuna ukudlula. Iyamdedela. Bo. Siyahamba ngoba usedlulile. Yabo? Le moto lena mangafakanga wani khangiveza mina. Le moto mangafakanga wani ayisuki. Ayihambi yabo? Mangafakanga wani. Kumele isuke mangifaka u1 bese ngifaka bani? U2. Emva ka2 ngifaka bani? U3. Mangasuka ku3 ngeke ku6 ngeke izihambe le moto. Yabo? Ngeke izihambe. So le moto sesingena khula ifana nama1400 la babo Ali Mgube ahamba ngawo ifana sidala izima kakhulu le moto. Yayibambe mfana le.